Bantu ngamahle nina benkunzi yakithi sobovule yamjulu uqaya mgibu sigoba kumashosho. Inkentshana madephu negijima esikhukhuze yamdephu negijima uthulare kubabheki. Isinambathe esaxapha senyele emanyandana sotha mkhanya kuyimangelengele. Nina beqhawe, nina bakamashobana, nina bakabheje, nina bakadonda weziba ngethemba kuyaphileka bakwethu intungwa lasenhla leli bakwethu. Intungwa lasenhla ngiyanibingelela ngegama lika Jesu, ngegama lomfelo wami uJesu waseNazaretha. Ngiyanibingelela ngethemba kuyaphileka bakwethu. Thina sisaphila kwaSokhuma, sisaphila emantungweni. Nanka ke bakwethu ke amabutho enkosi uMzilikazi, amabutho kaMthwakazi. Iningi lawo ke lamabutho ke abuthwa ke phakathi konyaka ke u1821 kuya ku1840 kuya ku1840 bakwethu. Ngaphandle ke kozwa ngendaba ibutho ke elalaziwa ukuthi uzwa ngendaba lona ke labuthwa ke ngenkathi inkosi isaselena kwaZulu. Ibutho ke uzwa ngendaba induna yalo kwabeke kumbiko wakwaMasuku, umbiko kaMadlenya. Linye ibutho elabuthelwa kwaZulu ke indinaneni, indinaneni kanye ne nentunta tunta induna yalo yalelo butho lelo kwakuwumhabahaba wabakhwanazi, habahaba kaZama wabakhwanazi. Kanti indinaneni induna yalo kwakuwumfangilile kaMbhulungwana kanyakaza amakhanda wakwaMashazi nabeqhawe. Sizwa kwaMashazi, sizwa semantshalini khondlo. Ngethemba kuyaphileka bakwethu, ngethemba kuyaphileka. Ake ngiqhubeke, ake ngiqhubeke. Kwakukhona amagogo abuthwa induna yawo kwakuwumaqhekeni wakwaSithole, abuthwa uyena futhi uMaqhekeni. Bese kuba uzwa ngendaba sesengilithintile uzwa ngendaba. Induna kwakumbiko wakwaMasuku, bese kuba inqama induna kwakuwusomhlolo kaMahlikivana wakwaMathema, kusho oMathema kusabantu bakwaMkhwanazi nina beqhawe. Bese kuba inxa inxa zonke induna yayo kwakuwunyathela wakwaKhanye noma uNtshumane, wayebuya azwe ngelikaNtshumane. Enye induna lezi ezabulawela lapha intaba induna ngokubeka ke umntwana uNkulumane, zetheswa ke icala lokubeka umntwana uNkulumane inkosi sawadla nhlamvana. Indinaneni ke umfangileli wakwaMashazi, amahlokohloko, insizwa yasemantshalini umbambelelo wakwaMtshali. Bese kuba induka insizwa yasemantshalini futhi uLotshe. Lensizwa lena yahamba ke yaze yofika laphaya lena eNgilandi, hayi laphaya lena eNgilandi ku Queen Lovukazi yamaNgisi, Queen 21 Downing Street. Yabuye iphethe izipho kwaMthwakazi. Yona insizwa ke eyokuqala eyavakashela ke izwe laseNgilandi eyinsizweni zakwaMthwakazi nina beqhawe. Bese kuba ke uJinga, uJinga ke induna yalo kahle kahle uJinga loluqapha umuzi wasojingeni, induna yalo ke kwabe ku umletshe wakwaNdiweni. Bese kuba ke intunta yomhabahaba kwaMkhwanazi. Bese kuba ke uDibinhlangu, induna yalo kwakuwumletshe wakwaThebe kodwa hayi wakwaNdiweni, futhi nje kwakufana nje amagama. Bese kuba inqobo induna yalo ke kwakumazwi wakwaGumede, ukhondlo uGodolozi, umeseni, usikhakha umathombuluka mambhince kanjani ubhince watebhisa. Bese kuba ingwegwe, ingwegwe induna yalo kwakuwumkhanyeli waMasuku. Bese kuba uyengo, uyengo lwasoyengweni, nakithi kwaKhumalo lwalukhona uyengo, zange lugcine kwaMthethwa kuphela, sasinalo nathi uyengo. Induna yalo kwakuwumlotha wakwaKhumalo. Bese kuba umzinyathi, induna yalo kwakuwumajiliji wakwaGwebu. Uhambe kwahamba ke induna ke kwaba ke uManxeba, wagcina ebulewe ke ibulawa inkosi uNkosi Lobhengula. Bulawelwa ke ukuthi wayichemeke nalolu hlangothi olwalukade lufuna kubuse ke umntwana uNkulumane. Sihlabele mgama. Bese kuba ke umhlahlandlela, umhlahlandlela ke induna yalo kwakugwabalanda wakwaMathe. Iyo lensizwa ke eyendlalela ke inkosi uMzilikazi lapha enkathi itshalwa ke entatshaneni intumbane ngaseyintabeni zasemathopho. Iyona ke eyayendlalela ke eyendlalela ke inkosi. Uma ungabuza ke insizwa kwaMathe esuka lena kwaMthwakazi ukuthi waphelela lapho ukhokho wakho, angeke ukutshele ngoba nayo ayazi, ngoba phela ukwendlalela kwakuba into eyimfihlo kangangoba ngisho nabelumbi laba ababecosha imlando babengayicoshi leyo nto, babehluleka impela, babengazi. Umuntu nje wayevele nje, umuntu ozokwendlala wayezokwendlalela inkosi wayevele nje anyamalala nje, aphele nje emehlweni, bebone nje bengasamboni. Ngisho impela ke amakhosikazi akhe umuntu ke wayezokwendlalela inkosi ayengatshelwa, kwakuba nje imfihlo yakhe nje yedwa. Mina beqhawe insizwa kwaButhelezi ke eyaziwa ukuthi ke uJeqe yabaleka ngenkathi ke izokwendlalela, kufanele ukuthi yendlalele ke ilembe liqamane amalembe, yabaleka mina beqhawe yagcina iphelele lena kongwavuma. Iyona ke ezala abantu bakwaMpontshana mina beqhawe. Lelo siko angazi noma isiko yini noma ngizothi ngumkhuba, waqedwa inkosi uMpande. Inkosi uMpande yawuqeda yala yona kuba ke yendlalelwe. Yathi ke yona ke yathumela ke izinduna zayo ondunankulu bayo oMasiphula kuba ke bayo yabayalela ukuba bayozingela ibhubezi seligugile, kuyoba ke ilona ke elaliyokwendlalela mina beqhawe. Yathi cha, angizukwendlalelwa umuntu mina, ngizokwendlalelwa ke ibhubezi mina beqhawe. Cishe nje kwaphela lapho lowo mkhuba. Isilucetshwayo angazi ukuthi sendlalelwa kanjani, kodwa ke asidlalelwanga umuntu mina beqhawe. Sihlabele mkama, sihlabele mkama. Ngigcine kuphi? Kwakukhona inqobo kaMazwi Gumede, ingwegwe umkhanyeli Masuku, uyengo Mlotha Khumalo, sengiwashilo la, umhlahlandlela kwabalanda, isizinda, kwakhona isizinda, uMaphisa wakwafuyana, ufuyana kusho kusewoshabalala, isibongo leso sitholakala lena kwaMthwakazi. Bese kuba intemba, induna yalo kwakunjotsho wakwamlotshwa, umlotshwa hayi ontumbeza kodwa umlotshwa wakwaMthwakazi bangomayibuko, baphuma kwamayibuko nabeqhawe. Kwathi emva kokushona ke kukaNjotsho induna ke yentemba kwaba uXokuthwayo. uXokuthwayo wayebuye abe yimbongi. Kwakukhona futhi ibutho elalaziwa ukuthi iguqa, ibutho lakithi kwaSokhumalo, induna kwakuMletshe, uMletshe wayebuye abe induna futhi yasojingeni mina beqhawe. Bese kuba amatshetshe kaSifo wakwaMasuku. Ayemaningi impela, kwakhona izimpangele onsukamini onyama yendlovu, ayemaningi impela bakwethu. Kodwa ke ake ngikhawule lana nina beqhawe, Mantungwa amahle, mina ayibesilo, mina bembulo. Oyinkosi nje, inkosi yasidabula ngamandla, oyinkosi nje, inkosi yasidabula ngamandla, uKhumalo nje, uKhumalo wasidabula ngamandla, uKhumalo nje, uKhumalo wasidabula ngamandla, unensiko ezimnyama, unensiko ezimnyama ezahlatshwa ngezinti zomkhonto, oyinkosi nje, inkosi yasidabula ngamandla, inkosi nje, inkosi yasidabula ngamandla. Mantungwa amahle nina bakalobhengula wamawaba, unxeba lisembo lisembolisana, sigubudu silizulu ngokusibekela amathala emkhonto kithi emhlahlandlela.